uNkulunkulu akakulonde kubusise wherever you are, whatever you do, engathi ngaphumelela. Kama kuPastor channel Flick. Qinisekisa ukuthi ke wenza okubalekile nokufanele. U-like le video, subscribe kakhulu belunga le channel. Sokuthokozela kakhulu ukuthi belunga le channel. Inamba ikhona ungayisebenzisa kodwa kuphela uma ungumlandeli le channel. Uma ungasumlandeli ungayisebenzisi yeke. Sibheka la udouble ka Anthony Van Wyk 4705 Anton Van Wyk. Oh madoda. Uthi la ngiphuphisiswa wami useweni mangithi ke ngiyombamba siwe sobabili phakathi eweni. Kwaze kwakuphi-ke. Nake singakusho ngewa. Yini iwa? Iwa cliff nge-English. It's a cliff. It's a cliff, yeah, cliff. Iwa. Shuthi indawo ephakeme bese la ngaphansi mhlawumbe ngaba so kuba yidwala noma amatshe ame kanje. La ngaphansi kuvama kuba isikhewu. Ngaphansi ngaba nomfula esiningi noma kube nemigede nemigodi ayihlahla. Beleli idwala kuba nempheme njalo yabo amadwala ke yabo. So mose ithama mawa ilahlala khona imbila kuhlala khona inyoni ezithile because ku safe for zona, but for umuntu omunye angawa. So nake singakusho ngewa ukuthi ubuphupha iwa sithela njengophawu olungelubi uma uphonseka phakathi. Lungasho ukuthi kungenzeka uyakhula ikakhulukazi uma uphaphama ungakafiki phansi. Mhlawumbe ngenzeka usemncane, mhlawumbe usesemuntu osesigabeni sokukhula. So ukuyibona iphupha lami I used to ngiphupha mase izofika phansi yabo. So into evame ebeyenzeka kakhulu alisenzeki manje because into sekhulile mhlawumbe sesikhula ngeminyaka isiyakhula ithambo sengimfisha nje yabo. Okusho ukuthi mawusakhulu sesemuntu esesigabeni sokukhula. Lokho kusuke kusho ukululeka nje kumuntu. Isikhulu esitshelwa lo ukuthi uyabo sukukhula sukululeka. Number 2 umuphupha futhi iwa kuwuphawu olubike ubuphonseka phakathi. Olingasho ukuthi mhlawumbe uzokhashelwa izitha ezikwakhela uzungu ungazi. NgokukaLuka 4:29 basuka bamxosha emzini bamqhubela okwengameni kwentaba umuzi wabo wakhe phezukwayo ukuze bamkhalakithisele phansi. 3 umuphupha futhi iwa uphawu lobuma uphonseka phakathi. Lingabela usho ukuthi uzobhekana nezithiyo, ukwehluleka nokudumazeka noma ukwehla kwezinga lempilo ongakulindele. Ngaba lelo zinga lempilo lehlayo mhlawumbe ngokwehla kwesikhundla, ngokwehla kwanwani noma ithiyethi noma uzohluleka empilweni. Number 4 umuphupha futhiwa kuwuphawu olubuma uphonseka phakathi nomuntu omsizayo. Oso nje ukuthi mhlawumbe umzamo wakho noma imizamo yakho yokusiza lo muntu angeke iphumelele. Ngiyabona ngenzeka lo muntu oseyinkingeni ezithile kodwa uzogcina uhlulekile ukumtakula kulezo nkinga lezo, noma ugcina uhlulekile ukuthi umsize kuleyo ngqinamba noma leyo challenge abhekene nayo yabona. Number 5 futhi umuphupha iwa singathela njengophawu lubi uma ulengela kulo. Kungenzeka awukaphonse kodwa usuzamile uyalenga ubambile yalenga kulo. Lolu lisho ukuthi kumele uqaphele uzungu lwababi ngoba usengcupheni yokuba sengozini. Ngenzeka kunabantu abakwakhela uzungu njengamanje ongenzeka begcine bekufaka enkingeni lo bekufaka beke engozini. Abehluleli 15:13 basho ke bathi ke qha kepha ke siyakukubopha nokukubopha sikunikele esandleni sawo, kodwa ke impela asikubulala. Bambopha ke ngezintambo ezimbili ezintsha bamkhuphulela edwaleni. 6 umuphupha futhiwa uphawu esithanda njengoluhle uma ulisebenzisa ukucasha.
lusho ukuphepha nokuvikeleka engozini naseyitheni ezikwakhela uzungu, ngaba ngenxa yosizo lomunye umuntu omethembayo noma ngenxa yosizo likaNkulunkulu noma ngenxa yanoma bini wena uthembele kuyo. Kodwa Isaya 2:10 uthi-ke ngena edwaleni ucashe othulini nokwesabeka kaJehova nangodumo lobukhosi bakhe. Number 7, futhi uMuphupha iwa kuwuphawu sithole ngoluhlumo olusebenzisa nje ukuhlala noma usihlalela kulo. Lolu lusho ukuphepha ezingozini noma ezitheni ezikuvukelayo. uJobe 39:20 uthi-ke luhlala esiweni lwakha khona eweni ledwala eliyinqaba yalo. Right, uMuphupha futhi kuwuphawu olungelubi empeleni olubi uma omunye umuntu ekuphonsa phakathi kulo noma abanye abantu bekuphonsa phakathi. Ngasho ukuthi lowo muntu noma labo bani labo noma lowo muntu lo kuzomela mhlawumbe umqaphele uphinde umgweme, kungenjalo uzokukhaphela lo muntu loyo noma kungenjalo lo muntu uzokulimaza. Amahubo 141:6 abahluleli babo baya kumphonsa eweni, bayawuzwa ukuthi-ke amazwi ami amnandi. Oh, siyabonga.